Hayi, kusho ukuthi nidla induku embi madoda. Ungalahleka isikhathi esidanga ngikufuna ukhona la. Angazi, ngiyaxolisa. Niyaphila kodwa bhuti? Hayi, siyaphila mfowethu, kungathini. Mfowethu, siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini, angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani? Mhlambe ungasindlalela, ungasibekela. Anginenkinga nje mfowethu, General Mkhwanazi angazi, mhlambe khona into engayenza kuyena kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingakuqalela udaba ngolwesibili, ngifolelwe uchairman we-province eKZN kaSantaco, uBoy bekobo 10:15, athi uGeneral uyangicela lapha e-Severmus building ekomkhulu lamaphoyisa eKZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje bese ngivele ngigqoka, bese ethi unkosikazi hayi ungayi noma ngikuphelezele, ngithi mina hayi ngifuna ukoza ufunani. Hayi ngigqoke phume ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje ezansi kwi-security, ngifike ngo-11:45 ngoba ubethe ngo-12 ebusuku, 11:45 bese ngimini ekuseni emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona ngithe nje ngingena eminyango kufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ayi kusho ukuthi limhlwithe lelinye iphoyisa, lithi ukuphi wena? Ngithi hayi ukhuluma nobani kanjalo? Lithi ngibuza ukuthi ukuphi? Ngithi hayi ngila emaphoyiseni eSevermus. Bese ethi emaphoyiseni wenzani? Ngithi hayi ngibiza uGeneral Mkhwanazi. Athi ukuyiphi ifloor? Ngithi angikakafiki kwi-floor. Ngimile la ngilindele umuntu ozongilanda angise kuyena uGeneral Mkhwanazi. Athi siyeza lapho, uhamba nawo lama security akho? Ngithi yebo ngihamba nawo ama security ami. Athi okay siyeza manje kuwena, angazi konakelephi. Ngithi ngingena ngaphakathi bese ngibona uBoy sihlalo wethu weprovince kaSantaco. Bese siyama bese kufika uBrigadier Mhlongo wesifazane. Athi hawu ngikufunile izolo. Bese ngithi hayi izolo bengisemeetingini, ngiyibonile ifoni ebino 325. Ngathi ngibuyela kuyona kwakuthi akwaziyo ukuthi ubani bengifonelile. Hayi bese nginyuka siseke kuGeneral Mkhwanazi, kuqhamuke usihlalo wase Delphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo ngikwenze njani, athi akazi naye. Hayi uma ngabe sikhuphuka sifike singene eoffice, sihlale phansi, kukhona amaphoyisa ase Dolphin Coast. Angisawakhumbuli kodwa uthe uma ngabe sefika yena uGeneral bese wachaza ukuthi awubani. Njengoba ngikhuphuka nje sengiyi-worried ngoba ngilokhu ngifonela bese ngingabe ngisayibamba ifoni ekhaya. Ngithi mina uma ngabe phela kwamaphoyisa busy security le response ufonele naseDurban North police station, ngoba lamaphoyisa agqoke uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi liwubani. Nami futhi uma ngikhuluma naye wafuna ukuyibiza ngayibonga, ayibiza ngo-warrant warrant. Hayi uma ngingena nje uGeneral Mkhwanazi angena sibingelele kahle bese ebuza ukuthi interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesiZulu. Bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo bese ngithi hayi ayikho inkinga ungakhuluma ngesingisi. Bese yalidlala udaba ukuthi hayi unenkinga, kune construction laphana eDolphin Coast, abantu abenza izinto ezirongi, uNkululeko Mkhize akekho. Ayi ngiqale ngixwaye lapho ukuthi awu le ndoda esikhuluma ngomuntu wabantu owashona sekubenze njani? Athi uNkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBhalito ngo-2023 September, dutshulwa amaphoyisa. Okay, yeah. So uma ngabe ngihleli la ayi akhuluma athi mina angaqondisa asho isitori ukuthi kunemavena vinjwayo laphana, ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Ayi uma ngabe seqedile ukulanda le story sakhe bese ngithi ayi I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la, ngoba ngiconfused. Bese ethi wena nje uthi angikhulume ngesingisi, ngithi cha ngididwa isingisi, ngididwa ilento oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina. Ayi kusho bese ethi hayi awukhulume uLephalo Azisho naye ukuthi uLephalo because uqala wathi asi-introduce. Uma eseqeda noLephalo bese ethi okay, inkampani noGetsemane abangeni la, kodwa umuntu ofaka uGetsemane client yakhe. Wathi ufake obani? I-executive yase-Dolphin Coast, ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba iy'moto isuke imile la eceleni, ibhaliwe igama le-security company. Imoto enjani evinjelwayo? Amaveni alayisha abantu, kusho ukuthi bayowaxosha, bathi amaveni awavumelekile ukulayisha abantu noma ngakuthiwa we-construction, uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle, abawafuna alayisha abantu ngoba ayaparect, kusho ukuthi bathi is a illegal operator. Okay, right. So right. Ushaman executive bathi hayi, thina sivimba imoto. Hayi, ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini uma ngibuka ke strategy siyasetshenziswa amaphoyisa. UGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza. Ngala amaphoyisa afika kushaya. So bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday. Engaqali futhi ukwenza. Ungithumelele i-task force. Uma ngibuza uthi hayi ubethi ayizongibiza. Ngithi ngibiza kanjani abantu abeza ngeyimoto ezu-8 ey'ngamakiwe? Balwa nengane yami, balwa nonkosikazi ekhaya, befuna ukhiye bama-safe. Angazi, uyasho ukuthi hayi sine-drop safe la ekhaya. Kuhlala ama-cash up ey'moto, kodwa ukhiye la kuhlala khona imali asikwazi ukuvula. Bayangifonela bathi angilethe ukhiye, ngithi ukhiye wani lo ufunayo? Ukhiye awuhlali lapho, uhlala kwi-security okuyiyona mhla imali ikhishwa eyithathayo ihambise ebhenki. Uthi ihanjiswa ngani leyo? Ngithi ihanjiswa ngemoto yemali phela. Imali ihanjiswa ngemoto yemali. Mina mina authorized company ukuhambisa imali ebhenki. So nje angazi ukuthi uMkhwanazi yini engiyonile kuyena. Uma kukhona engikonile ngothokoza nami ukuthi angazise. Sengikhathele manje uJen. Inkinga ke ilo 100 million wami lo, ngoba sesisebe emafinalini ukuthi bawukhokhe. 100 million. Bangibiza nge-construction mafia. Kusho ukuthi uGeneral Mkhwanazi unento ayitshelwa abantu engingayazi. Wathatha lokho futhi angingadlali naye. Yena utshelwa uBheki Cele emfeed information e-wrong. Ucommissioner uBheki Cele lo kade uminister wamaphoyisa kudala. Akaze kuBheki Cele azangithanda. Yini nibangani naye? Sibanga ukuthi mhlambe ngi successful businessman uma ngicabanga. Akababa umfuni phela umuntu ophumelelayo. Mina Mbomvu ngiyaphumelela futhi ngiphumelele. Uyabona namanje ungabona ukuthi ngiyihlalele kuphi? Ngiyihlale ngoba ngivele ngasuka eThekwini ngayihambela. Ngihleli nje ngikhululekile. So angihambi ngemali yontshontshwa, ngihamba ngemali yami, angazi ngihlanganiswa namasela. Njengoba ngila amabhizinisi amayasebenza, angazi ukuthi ngoneni kulowo muntu. Uma ngase nje noma ubani angamtshela ukuthi nansi into eyona lo muntu, ngihambe ngoyixolisa futhi. Ukuxolisa ke mina hayi angikusabi. Angikusabi. Uma ngabe ngonile nje kuwena, uyobona ngiyanqonqoza ngixolise ngithi ngiyaxolisa. Manje impilo yakho ayisekho, sukwazi ukuba sendaweni ephephile. Ngiphephile manje, kodwa ekhaya uma ngabe ngibuya uphethe phela uMkhwanazi. Uyabona ususa i-task force same time ethi ayize kumina, kodwa usethumelile umuntu ongibizile. Ungithumelele uZondi ukuthi akangibizi. Ungibizile uZondi, uye nami uZondi khona ngala uthumelela abanye ukuze kuthiwe bengibaleka, angangeza, ngadubula. System nje le kufa ngayo abantu e-KZN. Njalo nje abantu laphana ababanjwe balethwe emthethweni bazochaza, information iyaqedwa nje, uyabulawa. Yeah. So angisazi mina manje. Abantu baba uGetsemane bathi ikuphi okuyiqiniso ukuthi ubaba uGetsemane esikhuluma ngaye lo esikhuluma naye la, noma nami ngivusele insizwa nje sishaya ivalo la sikhanda isitori esikhona. uGetsemane lo wamatekisi osihlalo eNanda, uyena uButhomas ngosihlalo eNanda okade ehlanganisa ama association now 3 ewameja 3. Nako lokho ngisu general sengibuza ethe Nanda ngiyahlupha nasemawoti, ngadideka ngathi kanti unamatekisi uGeneral. Angisazi manje mina. Uthi mina ngiyahlupha eNanda. Mina eNanda uma ungacinga noma ubani, noma ubani uthi akangene la uthi ngiyahlupha. Ngimhlupha ngani ngoba mina imina oletha ukuthula eNanda 10 years. Ngiphethe eNanda. Ngifike ku 2 years wokuqala sengiphatha amathema amabili. Ngokomthetho bekufanele ngiphume kule. Ngokwami voluntary. Awukwazi uma ngabe kade umeja ama association amaningi bese uvele uyaphuma ushiya abantu abangazani bangincenga bathi bayacela ngibakhulise kulokhu ngoba ngisho ikomiti lethu kulokhu uma ngase ulibukele nezingane ezincane sesiyafundisela ukuthi siyadlula. Mfowethu angathi ungaphepha, sizozama ukuthi silandele sizwe ukuthi kwenzakalani ngoba sithi cha akupheze ukuchitheka kwegazi singazi ukuthi kubangwani kahle kahle kubantu bakithi. Siyathemba ukuthi naye masisuka la uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi sizomxhuma sizwe iside lakhe le story, siphinde futhi sixhume nobaba uBoy Zondi sizwe iside lakhe njengosihlalo kaSantaco kwiprovince yaKwaZulu Natal, and uthi ubaba uBoy Zondi ufakazi wakho konke okwenzekile nobe kade kwenzeka, ufakazi ekuqaleni ufika kwaze kwaya ekugcineni ekhona. Yebo, necala futhi sengilivulile emaphoyiseni lokuhlukunyezwa kweingane zami. Ungena emzini wami bajombe baxebula igate bajombe, ayikho into engenzekanga kwami, xetshulwa amagate bajomba. Ngathi ngiyakhuluma naye uGeneral wangifonela ngoba ngitshela uBoy ukuthi ngicela uGeneral angifonele, ubese ngifonela naye futhi akambizi ngesibongo lomuntu, uthi warrant. Ima ukufonela kanjani ni naye uGeneral? Ubese hamba ngoba ubephuthuma airport ngo 2:30, iflight yakhe bekufanele abhode ngo 2, isuka ngo 2:30. Ngakushilo angikwazi lokho, akusho kumina kuthina sisendlini. Angihlangananga wena naye uGeneral lapha? Sihlanganile, sahlala eboardroom. Uthe usifike lapha ngo 12, yena ngicabanga ukuthi ufike ngo ten past twelve, kodwa ngo 1 or twenty past one ubese hamba. Okay, sengimchazelile futhi ukuthi sengihlaselwe abantu, wathi cha uyena othuma amaphoyisa, wathi hayi athunywe yimina. Mangithi khona amaphoyisa okuthiwa sekhaya, wathi cha athunywe yimina. Cha, thina siyi clean governance baba uGetsemane, sizothi akube nokuthula, especially umuntu omnyama, ubaba uMkhwanazi umuntu omnyama. Siyakholelwa ngazo zonke izikhathi ukuthi kufanele kube khona ukubambisana, kube khona ukuthula. Ngizwile igama lika Mhlonishwa the former Minister of Police ubaba uBheki Cele lithintekile, kwayigama lika General uNhlanhla Mkhwanazi lathinteka, nabo sizophinda futhi silandelele nakubona. And angithi bajabule bonke abantu ukuhlangana ko association, abekho abathi cha ubabambe ngejoka. Ngingakuthumelela yonke into agreement, wonke ama association abemele ummeli ummeli ummeli, ekukhona abameli kukhona yonke into. Futhi nawe Mbomvu ngithi uyakwazi ukwenza lezi zinto, ungabafonela one by one eNanda uzibuzele ngokwakhe eceleni ukuthi into eyenzekile into efunwa abantu. Kule minyaka mina ngiphetha kaze kufe ngisho umuntu oyedwa. Akekho akwadutshulwa, akekho, akekho. Sibonge ukuthi kuyinto imvela kancane ukuthi embonini ebonakala ukuchitheka kwegazi kuyinto elula, uphathe isikhathi eside kangaka kungabi khona ukuchitheka kwegazi. Siyabonga kakhulu mfowethu Getsemane, la ukhona njengamanje asizokubuza ukuthi ukuphi, uphephile kodwa? Hayi, ngiphephe kakhulu, ngiphephile. Sizokhumbula ngonyaka ka-2023 ubaba uBheki Cele esase uminister wamaphoyisa kazwelonke esho ukuthi bakubophile ngoba ubuhambile uyodla imayini inkwali la wafike kwathiwa waxosha khona abantu besemsebenzini wathi abahambe. Mhlambe ungasinika i-background yalokho ukuthi wakwenza mawaxosha abantu wawulithatha phi ilungelo lokuxosha abantu, kuyiqiniso kangakanani lokho, wamela iqiniso noma wasebenzisa amandla akho ukuthi phela mangabe nowobhuti noma kukhulunywa akulula ukuthi umuntu avela kuqonde nje akungene ngenhla, kuye kufanele azame ukuba nendledlanyana. Kwenzekani uma ungasilandisa kuleya ndaba eyayithinta ubaba uBheki Cele la khuluma khona kukhona intatheli yaka e.tv ubaba ngilibele nje igama lakhe owayehoste ishow eyihostele eBalito lathi khona bakubophile kade uyodla imayini. Ila qhamuka khona lo 100 million ke lo ongicabanga ukuthi uyawahlanyisa amaphoyisa ngoba sesisemaphethelweni okugcina manje. Njengamanje ila qhamuka khona lo 100 million lo oyi lo suit yami esengiphindile futhi manje njengoba bengenile ekhaya sengenza omunye u30 million njengamanje futhi nama case number yonke into sengiphethe njengamanje ama lawsuit sengiphindile futhi right ama lawsuit la uGeneral Mkhwanazi liability kwi state uzosishaya siqumbe phansi ngoba uGetsemane uzoloku efuna imali nje. Ngifuna u30 kulokho sengiyifakile izinto namhlanje enkantolo zifayiliwe namhlanje. So le akhuluma ngayo icala babelakha nakhona ngangithunyelelwe iTRT yese province angangehle emotweni yami ngoba iamadi ngalinda kwaze kwafika amaphoyisa asemtshebheni athe uma ngabe sekufika amaphoyisa asemtshebheni kwayimangehla emotweni. Kuthe uma ngabe kufika kwafika uGeneral Mgobhozi ehamba nephoyisa uCaptain Thomas Digby bangibopha ngomsombuluko enkantolo engaya ngawo inkantolo ya striker of rule kusho ukuthi angingenanga ngisho enkantolo mina yathi ayikho lento kudlalwa ngami. Baya emayini la bathi khona ngifike ngaxosha abantu bathi abantu asiyazi lento enishoyo. Nansi into afike wasixoxelana ukuthi uthunywe inkosi yesizwe samaqadi ewumnikazi wale yamayini. Kuyimanje imayini runwa i-construction mafia egunyazwe uGeneral Mkhwanazi ngoba uyigadile runwa njengamanje imayini runwa i-construction mafia. Uma ngasuke nje iqala quarry ufonela inkosi yamaqadi izokutshela uyagula lo baba uthi uphucwa uMkhwanazi mine yakhe. Iranwa i-construction mafia begada amaphoyisa lapha i-TRT. Imayini le yakuyimanje igadwa idliwe i-construction mafia. Okay, leli cala elalikhulunywa lapha ya kwakade kuyinto engekho wena wawuthunywe inkosi yamaqadi emayini. Yebo, yebo. Ngangithunywe inkosi yamaqadi ngamnikeza incwadi bathi ifraud. Ngamnikeza yonke into yeza inkosi yazobatshela ukuthi cha ubethunywe yimina bathi lento ifraud. Yathi inkosi cha ngalanda nestembu yayovula ioffice ngo1 ebusuku. Yabuya nestembu. Yathi nasi istembu engistempe ngawo lencwadi eniyibonayo. Bathi cha lencwadi ifraud. So it's a long story engazi ukuthi ngoba Mbomvu niyakhuluma naye uGeneral Mkhwanazi futhi wangakini. Ngiyocela ukwazi uma kukhona okurong engakwenza ngixolise phela. Yeah. Uma kuyicala ngiboshwe. Osuthu wangakithi wase South Africa ubaba uGeneral Nhlanhla wako Maritzburg wangala ko Maritzburg ngakini. Kodwa is a South African yebo sengiyasha ngithi nami enanda umkhaya bami. Okay, hayi yeswa kahle. Sengisho Ukuthi ni uline owodwa nami mangabe ubamba ngala ngo North Coast ezangakithi. Hayi salute. Yeah, inkosi yamaqadi nje yikho ngithi inkosi yami ngoba ngiyakhothama lapha. Ngizwa kahle. So indaba yenkosi igcine ingalunganga leyo nto. Imayini nje ubuthi runwa i-construction mafia njengoba sikhulume yagcina ingalungisekanga. Inkanto inkosi namanje idaba lwayo salifaka enkantolo, inkantolo kuyithatha isikhathi. Ikhala zonke insuku bokuyifonela iyokutshela ithi ngiyakhala ngarotha imayini yami. Ngaphucwa. Hayi ngizwa kahle mfoka Getsemane, sifisa wena nomndeni niphephe. Siyathemba ukuthi amaphoyisa ase South Africa ayosebenza ngokukhandleka ukuthi aqinisekise ukuphepha, ngoba umsebenzi wawo is to serve and protect all citizens, hayi abathize, including nawe nomndeni wakho. Sibonga ukuthi uqinisekise ukuthi eminyakeni eyishumi uphethe akukaze kuchitheke igazi, ngoba okubalulekile ukuthi kungachitheki igazi. Kubalulekile ukuthi ngoba igama lomkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal liye lasebenziseka enkulumweni yethu, naye sithole isayidi lakhe le story ukuthi yini ngempela eyenzakalayo, kwenzakalani, sikwazi ukuthi ke indaba siyisonge kanjalo. Sicela la ukhona uphephe, kepha siyakholwa ukuthi uphephile. Sicabanga ukuthi amaphoyisa khona angakwenza ukuthi akwazi, ngoba umsebenzi wawo ukuvikela. Siyabonga kakhulu mfoka Getsemane ngethuba osiphe lona lokuthi ukwazi ukuthi uchaze isitori sakho. Siyathemba futhi uzophepha, ubuye ukwazi ukuba ubaba emndenini, ube usihlalo ku-association, ucontribute positively kwi-growth yomuntu omnyama, ebhizinisini lomuntu omnyama. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba uThomas Getsemane, usihlalo kuthiwa yini association omusha? Inanda Taxi Owners Association. Sihlalo we Nanda Taxi Owners Association. Siyabonga kakhulu bhuti, sicela uphephe la ukhona kanye nomndeni. Siyabonga. Wembomvu, enye inkinga abantu sebengibisile. Ngibheke kwi-province. KuSantaco. KuSantaco ngiyocontesta lapha. Ucontesta bani? KuBoyzone ucontesta ba? Uyena impela unondaba, usihlalo wethu. Bathi abantu bacela ushintsho. Uyabona inkinga ziningi. Hayi angeke ngisho ukuthi ngithini. Unondaba sobe sinaye la kusasa. Ngiyathemba naye la ekhona ulalele, uyayizwela. Sengizokubuza nje ngoba ukhona la. Abashayeli, kunensizwa ekuthiwa umfoka Nkomgodole, umfoka Mdletshe, okhulumela abashayeli embonini, owaye wakhala wathi imali enikhokhela abashayeli ziphansi ngendlela ethusayo. Kukhona la behola khona o450 ngeviki no 600. Wayesephinda futhi kukhalwa ngento yokuthi o driver bayacebeka ema office ka association, bahlawuliswe o1500 noma 1000 for ukuphatha kabi ipassenger, kepha ama-passenger wona akukho la ekwazi ukuthi areportwe khona mayengenzi kahle. Uthini wakho umbono, eyakho impendulo njengomqashi wabashayeli abahlukumezekile abaqala ngo-3 ekuseni, uma isikofu nje sifaka yena eyiface, bavuka ngo-2 abanye, abaye bavuka ngo-3 baphinde bashayise ebusuku. Uthini wakho umbono lapho, impendulo? Okay. Mbomvu, mina kuzobe ngathi ekhaya bonke odriver banama payslip. Ekhaya odriver bahola ebank. Ekhaya odriver banama UIF. Angazi noma uyangizwa Mbomvu. Ngilalele kahle baba. Banama UIF. Enanda lonke ipassenger line number yami ukuthi ngikuphe emhlabeni ka WhatsApp. Lonke ipassenger, wonke udriver 24/7 ifoni yami ngiyayivula, ngilalela ivoice note, i-complaint ye-passenger ngiyi-attenda same time. Ngusihlalo kodwa ngifana ne-rank marshal kubona, ngoba mina always customer is right. Ngimxhumanise no-driver uma ngabe kufanele udriver ukuthi silithethe khona lapho icala, ngimbuze, ngimyale umfana ne-passenger khona ayaphaphalaze, ngibone ukuthi lithathe ngomoya bese ngilichazela nalokuthi hayi wena obenephutha la. Kona umfana ogcine esephuma endleleni, kodwa umuntu omgcinise usumphushela lapha wena. Ngicela ubuza ama-passengers eNanda ukuthi likhona yini elingenayo inamba kaBaba Getsemane. Ngicela ubuza u-association oranwa eNanda ukuthi unjani. Ubuze nje noma i-passenger, babe kunomuntu omaziyo noma isihlobo sakhe siseNanda. Uthi ubani ophethe eNanda uzokutshela. Mina ngaziwa ngisho ingane encane eNanda. Asizwe indaba yemiholo ukuthi mhlambe kuye kume kanjani. Ngiyazi ukuthi uyaziwa impela, yonke into iqondile ngendlela. Imiholo yona imi kanjani? Uyabo nje ekhaya 6000 rand ngenyanga. 6000. O imali ka driver leyo. I-basic 6000. Angikubali ukudla ngelanga. Ukudla kuphuma emotweni. Ukuwasha imoto kuphuma emotweni. Imali eza kuyena ekhaya. Uma ngabe ezoyithatha le mali yakhe le yokudla, let's say 100 rand a day, ezowuthatha ifikele nesikhaftini sakhe, that means let's say 24 kusho 2400 plus 6000, 8400 imali ayihola ngenyanga. Une allowance la, une pay slip. Hayi, ngizwa kahle. Angikwazi okunye. So i-passenger ngilibhekelile, udriver ngimbhekelile, yonke into lapha mina ngiyenza ngendlela. Angithi njengoba sila unemvumo yokuthinta noma ubani, unaso isihlobo esazi umuntu oseNanda, uzoyibuzela eNanda, uzochazelwa abantu. Ngeke abantu baze bakuqambe lamanga ukuthi siphatheke kahle, bephatheke kabuhlungu. Uneminyaka emingaki usembonini yamatekisi? Ngifike laphana ngino 7 years. Phezulu ko 40 years. More than 40 years mina ngisembonini yamatekisi. Ngikhulele khona. Ngikhulele khona, ngibe uconductor, ngiye esikoleni, ngibuye esikoleni, ngishone khona, ngishaye isicabha, ngiwatch imoto. Itekisi ngiyiqale ka A njoba sengiyila. I-experience uma ngingakulinganisela eNanda, akekho umuntu okhona oyi-owner engimkhumbulayo nongathi ukhona owayesekhona kuqala kunami. Kusho ukuthi ngifana nokuthi mina sengiphethe umlando wama-founder eNanda. Ngizwa kahle Baba uGetsemane, siyabonga kakhulu. Kodwa ke njengoba uthi uya sebekubizile, singazi mhlambe ubona amathuba enjani? Angithi mina ngilalela abantu mina mfowami baba. Uma ngabe ngiye endaweni vele mina ngikujwayele i-competition, vele siphila kuyona. Angithi ngalesikhathi abantu bekhetha, bayokhetha lapha. Angidlali ngemali, anginawo ama-envelope abrown ahambayo. Mina ngifuna i-fair. Uma ngabe sizoyishaya i-fair nje, angiyisabi i-fair. Ukuthi ngiwinile noma ngihluliwe, kobe ibona phela abantu ababuye ba-decide ukuthi hhayi asisamdingi. Kodwa mina ngibizwe yibona, angikaze ngithi ngifuna isikhundla. Ayi, ngizwa kahle. Kodwa hayi ukuthi uzosikhokhela imali, uzosithenga. Bangayithenga bona. Mina nje uma ngabe ungibona, kobe fair, clean governance le yakho. Ngiyabonga kakhulu mfoka Getsemane. Siyabonga futhi kakhulu ngethuba usiphelo, nangathi ungaphepha. Nabo bebuza la iWest, iWest ingane ezalwa yithina, nathi sisuke singazi ukuthi sizale emkhulukudu. Nabo bathi iWest ngithini? Oh, iWest ingane lezi ezihluphayo. Lezi esizalayo, angazi phela ingane zethu nodadewethu, kusho ukuthi angithi iWest yalapha ngakithi eNanda. Yes, yes, yes. Kodwa asehlisa umoya ngoba phela kodwa indlala bese sithi hayi engasale seyigwaze ekhaya imkhotho ngoba phela manje seyithatha abafuni. Ukuhleka nginensizwa engiyijwayele ethe ikubone eAlbuquerque eMexico. Angazi noma ukhetha ukuya endaweni erafu kangaka njengeMexico, kodwa ngisho ukuthi usho ukuthi ukuphi, kodwa ithe nje awu ibone lensizwa eMexico. Elokugcina ke sesihlukana, kunensizwa la emela abashayeli ekuthiwa umfoka Nkomgodole. Ngingazi noma ngingayifaka, kade ngizama ngiyabona hayi iyona ebamba amatomu, kusho ukuthi isaba ukusondela eduze kobhuti. Yabona hayi kusho ukuthi ayingangayo. Kade ngithi ngiyamfaka umfana uGodole. Kade ngithi ngiyam-add, hayi ngiyambona, hayi ubamba amatomu. Ngiyazela ubona sekukhona ubaba wakhe. Bonke mkwathona. Hey. Hayi ngikhala kumina lokho kukhala mbo. Oh oh oh. Hayi bekukhala kumina. Bonke mkwathona. Mbomvu Matomela. Ya, nangu ubhuti uGetsemane. Utomdala. Hey, Fokothole unjani Khehla? Siyaphila bhuti omdala, njani nina? Ngiyaphila, uhleka kangaka Fokothole. Hayi ukuthi ubhuti omdala ngihlezi ngikuzwa ngendaba ngithi manje siyaxoxa nabashayeli laphana, cha ngenhlanhla bakaze bakhuluma kabi. Basho ukuthi hayi siphatheke kahle lapha, bengibalela nje izinto ezenzakalayo. Hayi sesaba negroup no driver la sixoxa khona ngeinkinga esisuke sibhekene nazo. Manje cha hayi akukho kuba baye bakubeka, sihlale sixoxa nje ziningi insizwe ezikhona laphana. Angazi bathi bebewusho association ukuthi imuphi, kodwa bebevele bethi hayi ilophetho ubaba uGetsemane. Inanda mkwaKhothole, Inanda. Oh yebo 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 Inanda. Yebo. Cha ngiyathokoza nje ngithola ithuba lokuthi ngikhulume nawe ngingakaze nje ngihlezi ngikuzwa ngendaba. Yebo ke. Mhlambe nami ngizotheleleka ngibe nalo imillion elilodwa nje. Ayithelelani imali mkwaKhothole. Awungibuze ngesiphongo ke. Cha ngibuze ngesiphongo mkwaKhothole. Gijima nje wena useyingane kuzogijimeka. Nasentombini kwakungcutshuzwana ngeyiphongo ubona usuqonywa. Cha kodwa ke ubhuti omdala cha ngiyathokoza nje ukuzwa indlela okhulume ngayo in terms of o driver, indlela okhulume ngayo ukuphatheka nje kwami, ngoba phela into ebalekile i-UIF, hayi lento ukuthi udriver kuthi uphuma ne USB emotweni esebenze 10 years emva kwalokho uyophuma ne USB. Uyazi ungabezwa abantu besho kanjalo ucabanga ukuthi wena mhlambe benza ihlaya, bakhuluma iqiniso elimsulwa ukuthi udriver uma ekaxoshwa ayikho into ayehla nayo, wehla nje ne-USB kuphela. Kuyaye kusicikeke lokho umuntu uma ekhuluma kanjalo, kodwa basuke bekhuluma iqiniso. Engikubongayo yikho ukuthi lokho kuchaza ukuthi odriver bane payslip, bane UIF, ngoba uma une payslip uyakhona ukuthi wenze ezinye izinto, mhlawumbe uyithengele imaterial ufuna ukwakha ekhaya, ipayslip ikhona. Izinto ezisithokozisayo lezo enjengalezo oyikhulumayo, izona zinto singabashayeli esiyaye sizicele ukuthi asisucindezelwa, ngoba ngiye ngabuza ezinsukwini kumbomvu ukuthi udriver iliphi nje ilungelo elilodwa ekuthunalo, ngoba ngaso sonke isikhathi uhleze ecindezelwa, kanti nawe uyadinga ukuthi ethole ihlombe azokhalela kilo uma enenkinga ukuthi hayi lana ngathi sinenkinga siyacetha isilungiselwe lana la. Mfowakhothole ngicela ukuchazela lento khathi uzoyizwa. Yebo. Inkinga ayikho kuthina. Amatekisi ngiye ka UIF, taxi industry is not regulated. Ngabuza ngathi udriver uhola malini, bathi noma u3000 ku UIF. Bathi from 3000 rand is not regulated. So uma ngabe uya umnikazi wetekisi lapha ya bakutshela ukuthi itekisi is not regulated. Lento engikutshela yona into engiyaziyo mina engiye khona ngathumela kwabuya kwathi itekisi ayikho regulated. So njengoba ubona Godole sithi ngibheke lapha kwi province kaSantago, izona zinto eziyolungiswa ke lezo. Sengikuxoxela namapolitiki ke, mhlawumbe iwona lawa angijahisayo, ubona ngijahwa nje left and right. Yeah. Kodwa umbomvu wasekwaze wakhala sekwenze njani phone kodwa? Cha nami umbomvu sengiyafisa ukuthi eke lichaze lolu hleko lwakhe ukuthi limayelana nani, ngoba ukhona inkulumo lihamba nayo. Hayi khona. Yazi ukuthi ningixolele bobhuti, bayadelela abantu bama comment. Bathi bayaqala ukubona uKhothole Khothole. Hayi. Manje Mbomvu, cha hayi ukuthi ngiyagodola, kanti inhlonipho ngithi angazi Mbomvu ukuthi nginayo. Manje ufuna ukwenza cha cha cha, waziwa yimina mfowethu, uyazihloniphela wena. Hayi baba Getsemane, sikufisela inhlanhla. Ukhetho lungo-August. Kodwa nangomela abashayeli KwaZulu Natal asimuze uvo lakhe ukuthi uthini. Nangu ubaba uGetsemane uthi sebembizile bathi akazophatha bewusihlalo, kanti nobaba uPoizondi ngathi angazi noma basafuna buyeleni abanye. Nithini nina abashayeli mfowethu Mgodolo? Cha wembomvu, angithandi ukuyiphawula le ka Santaco mfowethu. Angithandi ukuyiphawula. Mbomvu wena ngathi ufuna ungifake emfuleni omkhulu manje bese wena uqeda uyiphumela. Hayi ba, hayi cha bhuti omdala, kulena eniyakiyo hayi ningixolele, semncane kakhulu angikwazi ukuyiphawula. Mhlambe kofika ikhathi la ngoyiphawula khona. Cha okwamanje inkosi yami ngiyabonga. Siyabonga. Uthi Getsemane, siyabonga kakhulu. Uphephe mfowethu nomndeni la ukhona. Siyabonga. Sibonge nakubabukeli emakhaya. Umbuzo wokugcina abashayeli beBolt noUber nithini ngabo, ngoba bathi bayithola behlukumezeka kwesinye isikhathi? uBolt noUber awukho emthethweni Mbomvu. Okay. It's illegal. Awukho nje emthethweni, kodwa basebenza abafowethu. Okubuhlungu bahamba bathatha imoto lapha ngo-10,000 rand bese betshontsha abantu ngama 7 seater. uBolt noUber layisha umuntu oyedwa. Anginayo ke inkinga yomuntu olayisha umuntu oyedwa, kodwa khona lama 7 seater sebewalanda. Futhi laba kade bedrive ama taxi bona bafike bathatha labo 7 seater bahambe bese benza izitafu. Mangabe ngikhuluma nje umhlanga kuwo wonke ama station ase North uphelile straight. Iwona othatha bonke abantu bamatekisi. And izona zonke lezi zinto lezi ezifuna ukulungiswa, uma ngabe uyilungiswa uyavinjwa. Construction mafia, we patata. Yini construction mafia? Businessman njengami ze construction mafia. Mina Mbomvu ngikwi property eThekwini, nama property are more than 80 properties. I invested with properties more than 80. Mina nginomuzi ko Hillcrest, ko Kloof, Pinetown, Umhlanga. Akukho edrobheni ama flat lonke ugudla lapha eBhisho. Uma ungachecka uGetsemane Family Trust is the owner of the thing. Imali njengoba ngihleli la mina ngithola imali ngamatekisi. Ngikhokha uSARS ngalendlela. Personally ngiyawukhokha. Trust iyawukhokha inkampani zami. Ngine security company. Main source la ngithola khona imali is properties. Nginama property mina a freehold. Kungena imali every month. Nginabantu engibaretisayo. Why should I run ngigijimele zonke lezi zinto ama construction mafia? Umuntu owenza construction unkosikazi wami, ngiyenza construction ngoba ngiyazi angifuni. Uyena owenza construction. Une uyakha mangabakha uyasebenza, angiyenzi because angiyazi. Mina ngi-understand the security. Because ngazi ilungelo lami ukuthi right the wrong. General Mkhwanazi nje u-wrong lento ayenzayo. Kufanele ayiyeke ngoba izomkhuphula, izomkhumula amamendlela akhe. Akayiyeke nje le nto ayenzayo. Ayinhle kakhulu but bengimthemba kakhulu uGeneral Mkhwanazi. Kodwa ubukeke ba nabantu, uchema kalula, uyakhohliseka. Uyasebenza ngempela kodwa sekunokushaya amakhala mina. Futhi lokho ngisho ngathi uyamthola sengishaya amakhala manje kulokhu. Hayi ngishaya amakhala. Isystem abeyishaya ile yokubulawa abantu ngayo abaphoyisa. Nginama footage yonke into, ngikhuluma ngento, nginama camera kwami. Awa next door abeblockiwe angazi kanjani. I think le moto zabo zinama jam, but mina nawa wami sengiwa downloadile. Icala sengilivulile nase police station, yonke into sengiyenzile. Because yonke into ngifuna kube umthetho ayochaza ukuthi yini abayifuna kumina. Why bezemzini wami bequkula ama gate, belwa nezingane yonke into, bekukhona ingane, zonke ingane ezinye azikho zihlala esikoleni. Balwa nezingane benza yonke into ngaphandle kwesizathu. Hlukumeza ingane yami, hlukumeza unkosikazi wami. Amaphoyisa. Hey, waze kwanzima, siyaxolisa kakhulu. Ya, kunzima, ayikho indoda engavuma nomkayo nezingane zayo. Siphila nje nami ungahlukumeza umkami noma izingane zami kungaphela ukuhleka. Yiloko nje, angeke ngihleke into engahlekisi. Nawe futhi ngabe ngisho ukuthi unkosikazi kusho ukuthi angeke azajabule ngawe umama ezwa kuthiwa uyamyekela ehlukumezeka. Kodwa ke siyathemba ukuthi umthetho uzokwazi ukhalimeke, inkinga izolungiseka. Sizama ukuthi sizwe nakuyena ubaba uMkhwanazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukulungisa la, khona umuntu othi mhlawumbe iGcaba Brothers enenkinga nami, akangakhuluma amanga, bangadlali ngabantu bakaGcaba. UMandla mina ngiyakhuluma naye, uMandla ngiyakhuluma naye, ubhuti womfundo uMandla uyena ngiyakhuluma nobhuti wabo omdala, ngisho uRoma. Anginankinga mina nabantu bakaGcaba. Bangathi abantu uma ngabe befuna ukudivide, mhlawumbe ufikile kumina uMandla wangichazela, akanankinga, akaze asaxabane nami. Okwenzeka kumina nomfundo, nomfundo wayengangazi, waxolisa. So angiyazi lento lokhu ifakwa abantu bakaGcaba njalo njalo, angiyithandi. Uma ngabe nginenkinga nabantu bakaGcaba ngobhekana nabo, nabo uma benenkinga nami bayobhekana nami. Asingafuni ukudlala abantu phakathi nendawo, benze ibridge la so that bezocosha phakathi kwethu. Ayi la ku TikTok ekukhuluma nombani, angithi abantu abazi ukuthi ubani ubani. Umuntu nje uvela vula umlomo asho into ukuthi akayisho, ukuthi uyanuka umlomo noma kunjani, uyobona sekuphela ukukhuluma. Kanti ezinye izinto isusa ukukhuluma okungenasidingo. Abantu abafunde ukulawuleka njengoGodola. Ngiyabonga kakhulu futhi uGetsemane. Ngiyabonga kakhulu mfo kaMdletshe. Siyabonga umlawula yini uGodola? Ngiyambona ulawulekile namhlanje. Uzibonela ukuthi hayi ayingangamlomo namhlanje. Wembomvu phela angithi obhuti mabe makukhona obhuti uyathula, kanti futhi uyabazi noma kuxoxa ukuthi ubhuti ubani loya, ubhuti ubani loya. Uwehlele ngenzansi ulalele ucooperate. Mfowethu, cha nami noma singaxoxa ubhuti uThomas ubhuti. Nami asilingani ubhuti. Masikhuluma ngobhuti ngingahleka ukuhleka naye kodwa ubhuti ngoba mase kuziwe engalweni ayilingani ingalo. Uyabona? Sewalingana. Ya, siyabonga kakhulu. Kunjalo phela mina ngumfanyana nje kufanele ngihloniphe obhuti abadala. Mfowethu siyabonga. Siyabonga kakhulu bhuti Getsemane, uphephe nomndeni, nibe right. Sizozama ukuthola ubaba uMkhwanazi sizwe iside lakhe, sibone ukuthi sifika kanjani emaphethelweni alendaba. Sizothi sikhulume nobaba uBoy Zondi kusasa, siphinde sikuzame ngicathi sobe sisimtholile nobaba uMkhwanazi, sizwe ukuthi inqubekela phambili ithini endabeni yakho nomndeni yokuphepha. Siyabonga. Sibonge mfowethu Mkhwanazi, uthe konje uhamba. Uyabona nje Mbomvu njengoba ubuhleka njengoba ubuhleka kangaka. Ngicela kungabi khona ivideo ezoqhamuka emva kwalolu hleka du nalo la ungisaphaze. Ngiyacela, angiyifuni leyo nto leyo. uNkulunkulu akubusise, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga bhuti Getsemane, sibonge nakubantu emakhaya. Siyabonga kakhulu bantu bakithi. Siyabonga.